Iba basikhipani ngawo. Kambanda. Iba bangizowathi umuntu wamulawa. Umuntu wakho la. Yo. Mfethu uthini kahle kahle. Okay, vula phela ngene la manje lasimanyanga. Vula ngene. Mfethu manje ufuna ukungena kabani kanti? Ka nginendaba uthi kabani ucheck umuntu kanye wena. What up, YouTube? This is your boy Smiles Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I, as Smiles TV, I am the heart abafowethu. Thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook. It's here. We see each and every move, bafethu. Danko is thank you. Today we are here. Next week we are there, bafethu. Busy solving these problems of umjolo. Mara today ngiphethe me out yami sondela kada. Sini lapho awuthiyami igore sikanje esikhala ngomjolo kuhamba. Mfethu yawa awujama umjolo yanyisa uyingukuthi tough kangakanani. Awungenele. Sho ukuthi akufunakala ma physical toughness la. Lapha yabo ubuhlungu benhliziyo afana nobuhlungu bokuthusiyela. Ne. Mfethu. So awuthiyami ubani igama ngicela uchazele balandeli bami waye ubhalele ishow. Hayi igama uThulane. Sure. Mfethu ngihlala khona la eKasi. So into engenze ngabhalela ishow ukuthi ngicela usizo kahle ukuthi ngoba umfazi wami kahle ngingathi umfazi lo muntu engizama naye impilo. Izinto azenzayo endlini azisa-understandeki and mina ngisola ngathi uyajola vele sho ngoba unokukhuluma nefoni nangabe ngingaphandle nase sengizongena ezoma footstep a drop ifoni ayishaya umuntu oculayo endlini and then nasilala sesiyafulathelana else so nini isikhathi singakanani kule relationship nalo muntu? Awuthami sesina 3 years nalo muntu. 3 years yonke. 3 years. Sayaqala nini manje uku-excel enza izinto ezisnacks kanje? Yabo mfethu ngiyacabanga 9 months manje. So lo ngibekezelela lento. Bengicela ukuthi yabo uzoshintsha wenziwa i-adore yabo. Ngoba sina isiqala ukuthandana from esikolweni. Yabo ngabona ukuthi yazini vele bazongithathela abafowethu ngoba ziningi izinto bekayidinga mina ngimbona fine nina bekafela ngaphakathi. Akhethe ukuthi ngigabhe isigila ngihambe ngonaka yena. Bafethu niyamuza ume out uyakhala uthini asimseshele la ukuthi uMiriam uyiphatha kanjani. So awuthiyami ayusho ukuthi lento le ufuna ukuthi siyenze sithi masimthole kala sim-expose abantu bambone ukuthi umuntu onjani. Ngingathi mase ngifika la uthi simazima kancane ngamakhamera mfethu ngiyamthanda lo muntu. No Thiyami lana sengidecidile ukuthi noma anything eyenzakala kahle expose anginandaba ngoba nami yami inhliziyo uyiphulile ngiyamthanda umuntu kakhulu. Thank you Thiyami. La mangibuya kuwe ngizobe ngikuphathele i-evidence. Alright mfethu. Bafethu nayizwela uthini ume out uthini akanandaba iqinisa livele. It's your boy Smiles Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Let's do what we do best, of which is what? The investigation. Danko is thank you. Lontwana ngiyambona ete khona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is nigga at the night time. What up YouTube, this is your boy Smiles Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu kumele simithe nomjida senzeni simkhombisa evidence. Asibaye simthola lo mjida. Awuthiyami zwakala samba. Hey. Lo mjida mfethu ngimbizele kule strati because aborodo they've showed me ukuthi labantu bangene la emarumini they understand into enjalo. So he has to see that. Awuthiyami kamba kanjani? Mnandi. Mfethu ngithumile ukuthi ngihambe ngishaya ispane right? Shayile ispane awuthiyami aborodo bangikhombisa information ngikubizela la kule strat lese awuthiyami. Umuntu wakho uceda ukungena la. It's been boma 20 minutes nyana. La kula room la wala. Yes. Buka la.
yo ende nguye ucham lona. Uyamkena lo mtshisi. Ale ndlela nangikende mara lo mntwana lo nguye lona. Uye lo. Nguye lo straight ucham. Mayuthina uthiyama ngazi ngizwe ngawe wena uthini ufuna ukuye kuyibona writings Yes. or ufuna ukurelax. Yazi na ucham asigene vele once ngeke ngirelax ngibe ngibhayiziseke endlini ngicabanga lo mntwana ngimenzela yonke into izinto ezibhaya nasesikolweni ufundiswa yimi namanje ngihamba ngiyohereza ebusuku bonke angilali mfethu. Ngiyakuzwa uthiyama. Yes. Konje uthi senisikhathi vele nikule relationship how long? More than 3 years ucham ngamthola amncane lo mntwana lona. Sure. Yes. Sifunda sonke futhi esikolweni ngakwankosi uthi ngigabhe isigila for ukuthi nginakekelene abangazongithathela yena. Mina sekwenzakala kanjena uchama ingeke. Sa nendiye lo bona sambe awuthemba bafethu unezwela uthini lo mjita. It's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani. Yiwo lama room lawa awuthiyama yebo. Angazi uthini wena. Singena kada siyajumpa senza njani kukuwe awuthiyama. Siyasha. Okay. Awuthiyama. Zwakala. Wazola uyalala lo camera ni. La kulero. Josila. Ila awuthiyama. Yebo basikhipha ngawo. Kambanda. Yebo bangizowathi umuntu wamulawa. Umuntu wakho liya. Yo. Mfethu uthini kahle Yebo kahle. okay vula phela ngene la manje kahle. Yebo vula ngene. Mfethu manje ufuna ukungena kabani kanti? Ka nginendaba uthi ngaba Wena ucheck umntana kanye wena. Relax awuthiyama. Relax awuthiyama. Yo wena. Relax mina. Ikusona Ngizobulala mina. Ngizobulala mina. ngiyakufundisa. Relax awuthiyama. Kwenzakalani kanti? Uthathela ntombi umuntu wena. Kabani intombi mfethu? Relax awuthiyama. Oh shit. Kabani aniyambisa labantu bendana man. Relax awuthiyama. Wena buyasambe wena. Wena sohlangana wena. Wena sohlangana. Yima awuthiyama ubani igama awuthiyama. Ubani igama la? Bafethu indaba kumele ngazi kanti. Baba ukwazi baba unithatha umuntu wami lo wena. Mfethu awukheshe lana mfethu. Awukheshe lana. Asikhulumele la ngaphandle awuthiyama. Sikhulumele la ngaphandle. Wena usafuna. Yibo. Ncane. Awuthiyama uyafeba lo muntu wakho lona la. Wena ngisafona nomuntu. Febela bani? Ngisafuna ublo. Kanti ufebela bani kanti emalanga kanti ufebela bani kanti? Awona sohlangana. Awona sohlangana. Sohlangana. Ya. Uyamuzwa uthini lo mjita? Angiyamuzwa. Ichere yakho lena awuthiyama uthini senze njani Maye makuso? sozongisabisa manje. Eish. Ndoda. Eish. Noma yini mfethu. Baba sohlangana. Noma yini mfethu. Hayi. Noma yini mfethu. No sister akaphuma ikhulumele. Ukhuluma mfethu kanti ukhuluma. My sister indaba wenze Wena so. phuma wena size Bona manje mfethu bona manje. Nabamba yabona manje bafethu. Usona ubuzo landa impahla zakho naphakama ngisakufuna nje. Anale impahla vele hamba ushisa ngeke sizosiyande nale impahla manawo. Esomsangele ezisho. Lo masala leli qhegu lakho. Masala iqhegu lakho. Ngibukisa ngabantu. Anginamali mina. Ngibukisa ngabantu dani. Anginamali mina njengoba ufithi kanje imali yakho. Uzongibhadela uyithatha ngoba uyafunda. Sani buka mayi basivalela iminyango labantu. Into eniyenzayo la emelo le. Into eniyenzayo le. Abayeke mfethu. Sisiere. Indaba umenze so lo mjita. After uthe 3 years ne. Yes, more than 3 years ngithandana. Dala ngitshela ukuthi anginandaba. Unamanga baby, unamanga lona sinafoma sithandana la nje. Ngina proof ocham. Lo muntu usenza amabhari soyithi. Nandina usazokushiya wena. Nethi ngiyabo usiyabhayisa. Andala ungashaya. Usazokushiya nawe. Nethi uyabhayisa. Lento unamanga lo muntu. Waye ungashaya baby. Yonke ngoba manje angitholisisi. Unamanga lo muntu unamanga. Hamba nonke. Sho khipha lo muntu landini. Awuthiyama uthini wena siyafika la sithola intombi yakho so. Amakhemera. Yazi na uchama. Yazini.
yazini Othi mina ngisamfunda umuntu lo. Sure. Akachubeke naye le umuntu wakhe achubeka naye. Ngisangenelani ngisamfunda. Ngiyakuzwa siyami. Na sengimove on ne life mfethu. Ya, ngisamfunda mfethu. So Yo. Awusiyami mabithina ufuna ukukhuluma naye sister kancane simuze ukuthi uthini yena. Wayenza so. asingakhuluma naye. Zama ukukhuluma naye. My sister vela kancane la. Ish. Sister usafuna ukukhuluma nawe lo mjisa. Afethu wala. Khuluma ngifuna nje ukuzwa lutho kuphuma ku. Sheshisa. Woza baby. Lalela mfethu. Uqala la uplay umntanami. Manje uthatha le jazi. Akusumntanakho, umntanakhe. Sizomkhulisa soyithu. lapho. Wangathi ngiphelekele wena. Ngithanda indawo skena ngemali yami. Yo bengakucelanga ngathi bawenza ngoba uyathanda sekuphelile kanti akhona understand. Mara wangenza so. Kuphelile angisafuna ukuzwa lutho kuqhamuka ku. Ngiright ngawe. Qhubeka nalomuntu wakho omusha nami ngizoqhubeka nomuntu wami. Alright is fine. Awusiyami uthini ngemali? Awuthiyami. Vele inhliziyo abuhlungu futhi ngalomntwana lo. Futhi ngihlanyise kakhulu awuthiyami. Ngiyakuzwa awusiyami. Bengazi futhi ukuthi kahle uthando ningi nje. Hayi. Hayi. Yo. Ngiyabheda serious. No. No, bafethu siyafika kada sithola ukuthi ume out la aka understand ukuthi khambani. So uthini decision esithatha manje siyavaya. Ayi decision vele ngithatha uma isavaya ayikho enye into engizoyenza ngoba Asivaya masiphume kada asivaya. Mina bengingakamazi ukuthi manje sengizwa nezindaba zokuthi kwenzakalani mfethu. Kahle wena uzengande. Baba la bengithi ngizole check ukuthi umuntu wami kwenzakalani. Sure. Then lo muntu lo upreg umntanami. Then manje uthi wakho. Mfethu. Ekhambeni kwesikhathi uzokulo mntwana lo. Mfethu wakho lo mntwana. Wami mntwana. And then wena bozondla ijazi ngikutshela. Yo. Yamuza uthini manje? Yo. And then ayibe bamiyengile vele ukuthi lo mntwana lo wakhe. Thina awusiyami. Ngoba manje kuthiwa umntwana ngowakhe kuhamba. Umntwana ngowakhe bhuti. Owakhe. Owakhe umntwana. Bathi ngowakho awusiyami lo mntwana uyezwa mos. Uyakhuluma ngitshela ukuthi ngitshela ngalo muntu wami ukuthi besithandana 4 months back. Akafuna ukunderstand ukuthi asamthanda. Uthi umntwana ngowakhe and umntwana wakho ngimtshela ekudala ukuthi umntwana wakho. 4 months sesi 3 years man. Unamanga baby lo muntu sina 4 months besina 4 months sithandana. Ucela ungamlaleli tu. Uthina uthiyami umisa kanjani wena njengoba sowazi ukuthi my sister uniphethene oyi2. Igas nishiyini tu. Nishiyini man. Sana singivaye lana ngoba sengibona izinto eziningi ayibo into enjalo ngizaze ngigwazeke la. Awuthiyami ngibona into eziningi la ngizaze ngigwazeke so decide ukuphuma kada. So uthina awuthiyami ungasho ukuthi namhlanje iyajola 99 ikusizile ukuthi ulithole iqiniso. Mfethu khombisa ukuyibongela la kuyajola 99 ngoba bengazi nami ukuthi ngizowenza ngizomisana ngithathe ngihlanganise nani mara Yeah. ngisole namazi ukubonga mara Sure. ngiyabonga bafethu ukuthi ningisize. No. Cishe ngafa nami bengizofa vele lento esiyibone la bengazi kwenzakalani. Sure. Bafethu it's your boy Smaz. Ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani asiphume kada. Danko is thank you bafethu. Vala la.